Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenz on the TV. It's the CAF Champions League. Kaizer Chiefs 1, Kafuscorp 0. I'm joined by Umshana Lamahai. Kunjani Thibos? Siyaphila ninjani? Hayi nami ngijabula kakhulu ukubona mfowethu. Yebo. Ampuri ngakuvusa ngenye into ngiyabona Thibos angathi akanginaka. Ngizogcina ngemshanga le yanto le ngamtshela ngayo ukuthi ngizomshanga le yanto. Skiza nkeli. Mfowethu siyabonga bafowethu ukuthi ni expose. Kuzwakala ukuthi sifunani. Kuma team wethu. Manje uyabona ushintsho likhona. Yebo. Kancane kancane. Angikhuluma ngenye team mina, ngikhuluma ngeyami team. Team yomunye umuntu angene kuyo. Asingeni kuyo futhi. Awusingeni. Hayi. Mina ungizwa wonke ama comment engikhuluma kuona. Ngikhuluma ngeteam yami. Complaina ngeyami team. Angihambe ngithi abobani bani nobobani bani. Angeni lapho mina. Never. Ngisupport ifootball. Never. Yebo. So ngiyababona siduma ngabanye into abayizele ukuzobhuwa thina. So into engingayikhuza kuphela kuma fans wethu. Yabona kuma fans wethu. As ama support Kaizer Chiefs. Namanje ngisakhuza abantu abagqoka amampura. Yabona abantu bamampura. Ibona ababhuwa ama player wethu. Angeke ngize ngiye Total Sport ngiyothenga ijezi le 1.3. Ngibuye ngizoguya player lami. Kanjani? Angeke kuyena. Laba abantu bama 100 rand. We are not pirates. We are not pirates. Asithenge strategy. Asqoki isiqoko se-team ese-Funko. We're not supposed to do that. I'm wrong ukuthi ngene lapho kodwa sengifuna ukubazisa kancane. Sengifuna ukubazisa kancane. Everything mabeza ku-interview bazokhuluma nge-Chiefs bayabhoreka i-Chiefs ikhipha abantu busy bazositshela ngamafoni yenza ukuthi babe nento yokukhuluma amjani lo muntu lo owathi singola mthuthu uyeza uDisemba uyeza uDisemba ibhiya izobibanda ibhiya obibanda bazoqala bayehlisa umoya into engayisho Thibos siqale kabi kodwa hayi ukuthi sogcina kukhef siqale kabi kodwa hayi ukuthi sogcina kabi ngoba nabo benzile kuleague ayithi baqala kabi kodwa kumanje baphusha kahle so nathi kushmeans kukhona okuzayo kuhle and sobona kuyogcina bani khona okuzayo kuhle kodwa ugcina Kaizer Chiefs akugcina thina phela this time around bazwa ngathi basazominya laba baze bayiphoshela Thibo into engizobatshela yona kuphela aba relax yabona uma unaka indaba zakamakhelwane ezakho ziyaxaka baminya kanjani bane top 8 baminya kanjani ama-champions baminya kanjani ama-champions baminya kanjani angeke ngithi nginobaba umuntu ongizalayo ubaba umuntu ongizalayo ongimele ngabe uyangiguide angise Samuel uyaminya yena wenzani ungiphushela phansi uyabo uphishele emuva yimbe ayikho right mina njengomntana wakho ngizomrespecta kanjani respect bathi ama simutholile simufake induku Thibo i-team ethi idlale kahle lembobo le abasinike yona yabona le team le was very difficult akusi team le yakumvela le le team esidlala nayo le team le yazi ama position the grounding akusithi yo this is not a Lesotho team into engayipraise kakhulu kuma player wethu ku Chiefs ama player wethu alahla ama position yiyo lento esibulala kakhulu ama position yazi kungekho siyabona but alahla ama position
mfowethu ithi leya team le into engayibona i-structure into eyenza ukuthi bangathi badlala kangcono i-structure ngendaba ukuthi abalahla ama-position wabo thina problem yethu balahla ama-position man of the match awunkwininika lo muntu uyadlala mfowethu uyadlala quality timing ngiyababona hayi bonke badlalile yabona bonke badlalile no Solomon udlalile but yabona uqinika ubedlala kube ngathi uyena odlala 5 captain yebo into engifuna ulokhunga akumele ayilene uMiguel kumele ayilene ukudlala as of 5 akwazi acommunicate nama player wakhe and then last goalkeeper yethu akamusa ukudoubt makune ball el challenge akamusa ukudoubt ukuthatha lela ball because the more aya phambili aye emuva laba mshaya khona ngicela sivale manje Thibos ngiyabonga ngiyabonga thank you madam okamahamba uhambe kahle kunjalo Babagania Stella chance Babagania. WhatsApp Babagania Stella chance.